njengoba nakhona emafolweni omama esanamanabe kodwa baba besanani nje abajabula ngazi wasiwase TV sho abantwana balapha eloyikomba la isithi kube zibosha uyobe iqale egoli abanye bathethe ezinhle iqale egoli kodwa thina siqale egoli Mama Nazareth. Ngibingelela abaxoxwa, ngibingelela abakhokheli, ngibingelela indaba yepheza, nebandla lonke likamezwe ezomhlaba. Amen. Mama Nazareth amahle. Uthi umshumayeli inkonzo eyomama. Uthi ngiyazi ukuthi babuya esifungweni. Kodwa ke namhlanje sikhuluma ngalezinto ezikhona namhlanje eTV. Sizobabaza uthuba basibabazi uNkulunkulu wasenze into enkulu emhlabeni. Wasipha inkolo esikuyo. Sizobabazana bakho bancane. Lezi ngami kalilihla livela nalo vele isilihle. Kodwa ngiyabonga nje ngiyakazi inhlahla. Bangcwele usuku esikulo namhlanje kakhulu. Uyabona nje le okhona khona uNkulunkulu wethu ingazi wezulu. Hayi uhledelile manje. Bangcwele shumayela Nkosi. Ngeke ngasho kulela viki masiwe inkosi. Manje mshumayela mama uhlungu mangibona amakhosikazi ephumedlini. Ngihlezi nawe ngishela phakathi. Bekhuluma ngenkosikazi elodwa uShumayeli. Ngingazi ukuthi kanti namhlanje kolandela futhi okubuhlungu. Ahamba amakhosikazi kwenzenjani uShumayeli? Mama amakhosikazi kodwa uzophatha bani? Esikubuza sithema ngabe sisefungweni sishubile phela sijulukile. Sijulile nangenhliziyo kwangena ifoni uShumayeli.
sifonela uMakhayile bathe bawuyakhala uMakhayile efonini. uMakhayile belapha ngefile lana kuyinkosi zofakazi ubasukuma lapha bashumayela ekhuluma ingane yakhe ishumayeli ibisithi kwenyona ethuthukeni. uMakhayile namhlanje uMakhayile akufonela ishumayeli uthi ukhokheli ishaya ucingo ingane yakhe ukhoma manje lesibhedlela ebhanga isithi poison. Mahlala phansi ushona naye ukuthi sheba kwenzeleni uyakusuka phansi kwenzakalani kanti. Angazi noma bayibhalile incwadi ngoba nami engamisa ukugidi ngathi akeneni makhosikazi nakubonakala ake sifike kunyazi. Angazi noma bayibhalile incwadi babiki la kuShumayeli. Hayi kuhlungu uShumayeli kuhlungu. Kodwa ke namhlanje sizokhuluma ngalokhu kuhle sikubo. Olwesibili bekuzalwa kuNazaretha. Ngengaphuma-ke ngaya laphaya eLokopha ngicelile kuShumayeli. Nalapha eLokopha ngiyobona abantwana bala ekhaya. uShumayeli abantwana abagcwele lapha bala ekhaya bonke. Abala ekhaya bonke abantwana balapha. Amabhuku abo ka-23 abhalwe ekhaya. Wala ngitshela ngifika bengasimela nto bangase bangithi akajabula ngabe nanazi wasibose TV. Sho abantwana balapha eLokopha la isithi kube iziboshwa. Wala nabo bebabaza nolusuku lethe sikwabaza namhlanje esapho uNkulunkulu wethu. Wathi abantu uKhisimusi kobayilo la nathi sojabula khona. Namhlanje sizokhuluma noNkulunkulu wethu. Nasemsini sigalele kuwe nabantwana bethu asukela usuku umsalo uNazaretha. Sayiphelela-ke bantwana bathi uNkulunkulu angasenza sishintshe sifanele ukuguqa phambi kwakhe. Ngoba sisanga komunye umuntu sesa uNkulunkulu. Emaphakeni baphithizela abakhokheli manje bezinto ezinhle bezobuya abanye baqhamuka namanabe abanye baqhamuka nento zonke bantwana. Uthe uShumayeli lamadlowana abakhonale ngala ayathembisa ukuthi ngaphansi kwethempeli kunomama. Njengoba yakhona emakhondweni omama esanamanabe wale baba besanani inkomo yomntwana omkhulu umntwana emakhondweni. Kwakunjalo uqala kuleliswa ngasibonakala-ke kuhlungu into ezimbi iqale eGoli. Abanye bathethe ezinhle iqale eGoli kodwa thina ezimbi iqale eGoli. Akeke kuphuma amabhasi eGoli sigqoke ibhayikethe elodwa elibomvu siya emakhondweni. Eki bakhamekela abakhokheli basemakhona bangubuza ukuthi bantwana nakulila namangasi. Kodwa ngithi namhlanje na uzalwa kuNazaretha bathe isithi 116 namhlanje. 116 sayicelela abantu beNkulunkulu nathi. Angasinayina hlala phesheni khona sikanyakazi. Afuna ukulula kakhulu abaphosikazi manje. Inkosi kusebenzile amen.